Akho ntombazane ezothi uyi-ex yayo wena nje in the future. Phela ngake ngazama ukucasha esikoleni kanje like umngane wami wangala nje ngasekhaya. Uyena-ke nje ebengicasha ngaye naye ubewazi umngane wami ukuthi hayi umngane wami kanje. So nje kwakumele angatsho nomunye umuntu ukuze kubukeka ngathi wena i-boyfriend yakhe wagcina usubone ukuthi no man ngiyayiyeka lento. Usisi ubalulile la ukuthi nobhuti bakho abakhona obhuti bakho abakhona so ubona ngathi bona yibona bangathi aba-understand impilo oyiphilayo. Uzizwa kanjani ngalokho? Akukho lula shame ngifuna ukuqamba amanga but kuzomele bamukele because angeke ngishintshe mina ngishintshele bona so nje impilo yami le engizoyiphila indlela engifuna ukuyiphila ngayo. Welcome to another episode of Izinkinga Zomndeni. Ngibingelele lapho umbukeli we-Black Life TV. I am uMlangeni Magasela. Ngivakashile-ke namhlanje ngibiziwe rather emndenini wala ekhaya kuthiwa kunodaba futhi olukhona ngoba bese sikhona thina Black Life TV we always make sure ukuthi yonke into ekade iyinkinga emndenini siyayixazulula noma kungawona amandla esikhathi isikhathi we really appreciate ama comment eni guys because niyakwazi ukufundisa nenza umuntu ukuthi abone ukuthi ngempela yini afanele ayenze ngesimo asuke ebhekene naso as umndeni. Namhlanje ke ngibiza usisi isithando sami unjani? Ngiyaphila sesunjani? I'm good. I'm fantastic. Ngicela abantu uyi-introduce usho ukuthi ubawa kabani ungibizeleni bese uhlala phezulu kodaba uxoxele mina ukuthi ungibizele. So bingelela nje umbukeli ukuthi hello. Sanibonani babukeli lapha emakhaya. Igama lami nomthandazo kaXaba. Yes, Maxaba. Xoxela mina ke sithando. Bazolalela vele. Ngifuna ukuzwa nje indaba. Kwenze njani? Usibizele namhlanje. Nginenkinga la Nkosi yami. Ingane kasisi wami osowahamba emhlabeni. Shuthi nje ikhule nje ivele ingane yomfana. Shuthi ikhule nje idlala nezinye izingane. Shuthi sileke sibona nje kancane ekhaya. Sithi hayi man. Usibani kwangazi ukuthi manje uyashintsha usejwayela ukudlala nabanye abantombazane. Kodwa thina sazi ukuthi umfana. Hayi shuthi mina njengomamncane ngilibele yabo ngiyimbambatha lento ngoba kulokhu bami abangayifuni lento kodwa bona bayabona nabo. Ngibatshele ke mina ngithi ngicela nimiyeke kancane sibone kahle ushintsho ukuthi ngempela kuzoba ikhona. Kuzoba ikhona. Niqala ukuyinothisa esaneminyaka mingaki Qala ukuyinothisa nje la esengene esikoleni amabanga phansi ka grade 1 nje. Obhuti abayizwa kahle le. Obhuti bama nje abayizwa kahle le nto abayizwa kahle kwangempela. Kangangoba noma nawe usekhona usaphila usemdala. Kodwa manje mina ngizama ukuthi yabo ingane ingayilahla ingalasisi wakho. Ineminyaka mingaki manje ingane manje? 16 years manje. 16? Samncane bakithi usafunda? Yebo usafunda. So yena usisi yena umntwana nike nikhulume naye mukhuluma naye uthini? Mengikhuluma naye nje ngiyabona ukuthi okay yena uyayiveza ukuthi ulona lolu hlobo kodwa manje usanaloko okusaba akekho comfortable kwangempela. So thina ufuna sikusize ngani? Mina ngicela ukuthi nje ningisize nje ukuthi nje ningilekelele ekutheni nami ngikwazi ukwamukela isimo aseyisona umntwana. Mhlawumbe mekhona if elahle yimina usisi wami engasekho uba nomunye ozomcomfort. Ngiyakuzwa. So basically uthi ufisa umntwana simbizi abe khona understand impilo ayiphilayo nokuthi uzizwa kanjani naye. Yebo. As much as uyibona impilo uyi-understand but you wanna know much, you wanna go deeper ukuthi yini emenza mhlawumbe ukuthi abe nje mhlawumbe ucathi unaso isizathu? Ngiyacabanga ukuthi unaso isizathu. Okay. I hear you. And okunye uthe uma umntwana vele siwashona wayemngana noma wakhe? Usisi wami nje wahamba nje wayemdala kunami. Of which sekuyimina esengisele ekhaya. Obhuti bami kwabona beza ngemuva eminyakeni. So imina efanele ngibambele ikhaya ngiqinise. Benze futhi nabo obhuti ba-understand. Okay, njengoba usuyizweleke mbukeli lapho eBlack Life TV usesechaza udaba lakhe lokuthi unengane kadadewabo akade engayiqondi isakhula kodwa manje midlala nabantu besifazane kakhulu kodwa unizala umuntu wesilisa. However, uthi yena uyayibona uyayi-understand kodwa uyafisa ukuthi azi more about this child ukuthi ngempela lento eyiyona isima kanjani ngoba umndeni ngathi awuyamukelile leyo nto and obhuti ngathi ababona ukuthi umqondo right ukuthi ingane behave ngalendlela. So ngicabanga ukuthi ithimba lesize sikwazi ukuthola umntwana aze yena
azoyichazela ukuthi uba yena aphumela obala of which ngicabanga ukuthi akafihlile angithi akafihlile it just that's when you need an understanding ukuthi kwenzakalani ukuze uthi ummele ngento osuyazi ukuthi okay this is what is happening empilweni yakhe njengoba usizweleke ake silande umntwana sibone ukuthi yena uzozizwa kanjani uthini futhi ngaloluvo lasiswakhe. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zamo gembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho ubangenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku-062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka i-order noma ngabe kuphi magumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back on another episode of Izinkinga Zomndeni. Nje bathe sekuchazelile ukuthi bengibiziwe la umndeni uthi uzofuna ukukhuluma wazi kanti ngobulili bengane yakhe of which ingane yakhe ngoba ingane kadadewabo kodwa ongasekho emhlabeni. Angibingelele ngikwamukele sabona sanduba. Yebo sawubona igama uFezile wakaXaba Sibongo. Yes uFezile wakaXaba. Sifezile Xaba sibizo uma wakho la. Angithi yamazi uma? Yebo ngiyamazi. Uma mncane? Yebo. Oh uyasibiza la awumchazela ukuthi yini ongekho comfortable ngayo or office ukuyazi ngayo. Wena mama acela umchazele. Ayamnqobi ngikubizile la ka TV ngathi ngicela bazongilekelela. Kunento nje engangiphathi kahle la mntanami. Njengoba nje wazi usekhaya imini esengimdala. Lento yakhe nje yokuba ilento yokuba transit kanje. Uyazi ukuthi obhuti bami banemthetho baqinile even though bebancane kunami. So nje mntanami bengithe nje ngicela bazongilekelela ukuze ngikwazi ukukhulumisana nawe. Umnqobela inye igama lakho? Yebo kodwa nje igama nje engalithandi. Uthanda leli la Fezile lona nje lizwala futhi lakufanele umuhleke futhi. Ngiyabonga. Yeah. So uzizwa kanjani njengoba echaza uma ukuthi yena ufila kanjani ngawo? Yona nje angifuna ungasho akuyona into elula angifuna uqamba amanga because awukwazi phela ukuphila impilo eyamanga impilo yakho yonke so nje egcineni kosuku kumele ugcine uphumile uyiveze ukuthi wena ubani uthandani. So yilokho nje umkona ukuthi lento abayibonayo iyona nje akudideki indawo ngoba nje obungibona nje nawe sisi ukuthi hayi ngiphelele nje. Uyamuzwa maka Fezile uFezile? Ngiyamuzwa sisi ngiyamuzwa futhi nje uyabona ukuthi lento nje isuka ngaphakathi kuyena akukho nami engathi ngize ngikusho. Mina nje okwami nje ukuthi ngibahlalise ekhaya ngibenze ba-understand ukuthi benjani. Uqala ke nje ngifuna ukuzwa ngawo as LGBTQIA mhlawumbe ufundise nomunye umuntu ongayi-understand leyo nto ama-alphabet gang we call them like that ukuthi umuntu onga-understand ka ukuthi nje wena uzala umuntu wesilisa uqale nini ukuzizwa ngathi umuntu wesifazane uqale nini ukwenza izinto ubona ngathi ngathi ngihlukile kunabanye abantu and also noma ngizizwa ngihlukile but I prefer ukuthi ngibe lento engiyizwa ngathi i-powerful mina ikhuluma kakhulu loud rather. Okay so lento le ayinaso stage eqala kuyona like but mase usuqala nje na ukhula ubone udiscover ukuthi uthandani uyabona ukuthi haye mina angithanda ukuthi ngathi ngingadlala abafana angibaboneza abangani abantu engibaboneza abani bamantombazane so nje ezokhula nje uyabona ukuthi hayi khona umehluko khona kumina ongafani nabanye abafana nanokuthi ke angikakushi nje like fully transitioned into a transgender but within that process nanokuthi nje kuningi engisazokusho ezisiqhubeka nje sixoxa kodwa nje okwamanje ngisathanda ukuthi ngigcine ngakumina. Hey ngiyakuzwa understand lento echazayo. Ngiyam-understand noma nje kuzoba nzima nje Nkosi yami. But this is who she is. Yeah. And uthanda ukuthi ubizwe ngobani? You prefer to be called to she or he? She. Strictly. So indaba kaMnqobi nje ekhaya ngathi bangayihlisa kancane. Ngathi nje ngathi bangaphuma nje futhi kuyona. Ngathi ukuthula kancane. Ivalwe nje. Yazwakala Nkosi yami yazwakala. So ngoba uma usakhona ngithi? Yebo uma usakhona. Uma uzizwa kanjani ngale yona? Uyazi sisumuntu mase semdala ukuthi lezi zinto ezikanje bona bayathathi
Serious, you just hazoshintsha. So how old are you? I'm 19. Uma wakho nje uthona 16. Ayisho wenza iphutha ngina 19 Ehe. nje nesikole ngisiqede last year ngiyaqhubeka nokufunda kulonyaka. Ufunda manje? Ngifunda e-DUT. Okay. Wenza first year yakho? Yes. Nice. I don't think ukuthi umndeni fanele ube nenkinga nomuntu ozaziyo ukuthi uphokophele because sometimes kule lokhuza ilokhuza kule alphabet gang. Sometimes enye into enza abazali ukuthi babone ngathi akuyona into right because of abantu ama decisions abawathathayo. Yeah. Uthola ukuthi umuntu akasayithathi serious mhlawumbe njengoba behave njengentombazane so bentombazane nje usemgaqweni uthanda abafana. So when did you decided wafila nini ukuthi wena you attracted to girls? Do you have a girlfriend or boyfriend? I have a boyfriend. Obvious, yes. Yes. So waqala nini ukubona ukuthi I'm attracted to this? Angikhumbuli ngabe nginamanje mangithi ngiyakhumbula but nje as far as I can remember emantombazane nje bandle. Awukaze nje ulibeke awukaze ulibeke nje. Akho ntombazane ezothi ex yayo wena nje in the future. Phela ngeke ngazama ukucasha esikoleni kanje like umngane wami wangala nje ngasekhaya. Uyena ke nje ebengicasha ngaye naye ubewazi umngane wami ukuthi hayi umngane wami kanje. So nje kwakumela ngatsho nomunye umuntu ukuze ubukeka ngathi wena i-boyfriend yakhe wagcina usubone ukuthi no man ngiyayiyeka lento. Usisi ubalulile la ukuthi no but bakho abakhona i-oput bakho abakhona so ubona ngathi bona ibona bangathi aba-understand impilo oyiphilayo. Uzizwa kanjani ngalokho? Akukho lula shame ngifuna ukuqamba amanga but kuzomele bamngeli because angeke ngishintshe mina ngishintshele bona so nje impilo yami le engizoyiphila indlela engifuna ukuyiphila ngayo. Emphakathini nje bakwamkela nje because vele ukhulu kanje. Emphakathini bayangazi. Because in most cases abantu uthola ukuthi nje bade ngikhuluma nosisi ukuthi kubalekile ukuthi umndeni kube wona okwamkela kuqala ukuze ungalimali emgaqweni because if bona bengafuna ukwamkela kuzoba nzima futhi even emgaqweni ngempilo yakho. Because abantu abanjengani isikhathi esiningi bahlezi begxekwa akuyona impilo nje comfortable. So for a person ukuthi angayichoose sometimes you find yourself kulesi simo kusona. Of which I don't think ukuthi into enzima futhi it's not even isimo. Basically this is life. Yes. Yo mhlawumbe yini ongathanda ukufundisa uma ngayo about yourself or mhlawumbe ezinye izinto oyibona ngathi amukela uyaclean ekhaya uyalenza igceke izimapha ama duties awenzayo njengengane ekhaya. Hayi uyaklina Wenza yonke into. uyapheka yebo. Uyakuthanda ukupheka? Ngiyapheka ngiyakuthanda but hayi njalo. Kuninzi nje la ngathi nje ungangenza lutho nje. So nje indlela osebenza ngayo. Ile ntombazane emodel C nje enqunya izandla. Hayi not really but ngiyapheka nje. Mekufanele. Yeah. Nanokuthi phela awuhlezi usemudini yokupheka amabhuku ayakhathaza so nje lapho ubamba lapho nalapho. Kodwa ekhaya unankinga bebe treat njengomfana mhlawumbe kuthiwa hamba uclean igceke hamba wenza izinto nje ama duties abantu besilisa. Do you have a problem with that? Yes. You do. You ba correct. Hayi ke lapho ke inkosi yami ke nje ngizengiqamba amanga. Uyathini? Hayi akafiki nje lapha akafiki nje. Uyisileya nje njengoba umbona nje. Uyasileya nje kuphela. Uhleze into esihlele esibukweni. Fezile. Uhleze uyidlalele esibukweni nje. Phela it takes a time ukuthi kube lento engiyiyona. So nje kumele uyinike isikhathi esibukweni uyibuke. Uyinike motivation nje yosuku ukuthi I'm beautiful, I'm enough. Yeah. Nje. I hear you. Yes girl. Yabo ukuthi ukhulisa imbokodo la. Hayi ngiyabona. Lento yakho yamnqobe nje izofanele uyishiye phansi. Ngiyabona Nkosi yami. But I think sini Black Life TV yabo nje mengibuka lolu daba hlezi hamba inkinga zangempela oyibona ukuthi ku difficult mhlawumbe kwemenye imindeni. I wish kube mesoba nethuba sihlale nabo bhuti bazezoyibona because I think abantu abayinkinga la because mina ngokubuka kwami uyamkelile lento just that nje usufuna nje ukuthi wazi yabo ukuthi kanjani. So kuthiwa nje baleni lapha kuma alphabet gang uthe wena ubelonga kwi trans. Yes. Ngoba khona u-L for lesbians, right? Yes. U-gay, u-G for gay, u-T for? T for transgender, Q for queer, Yes. And then LGBTQ, IA, intersex, and then A. Ngiyawukhohlwa ke wona. Okay, whatever. Kodwa usuchaze konke bengicabanga. Guys, ngibona sikhona okunye sifuna ukwazi usilindele mhlawumbe amalobolo nje in the future ungawamukela mami?
Hayi mina nje shame ngeyami inhliziyo nje emhlophe nje ngingawamukela Nkosi yami amamlobola. Ngempela. Hayi ngingawamukela nje. Uzizwa kanjani uma wakho mezizwa kanjalo efila kanjalo ngami? Sikusakuleyo topic. Mangasikholoza nazo nje. Talk to me. Khona nje obese yimiseli. Serious. Now interested ukuthi Inkinga ke angazi noma kuzoba inkinga yini because akuyona i-race yethu. Oh, inhloboni. Umlungu. Yay! Sizokhulunywa izingezi njalo ekhaya. Every day. Uma kuyajabula, I'm so happy. Uma wakho uyajabula yazi. Yeah. Why umlungu kuba bonke abantu? I'm not judging. I just want to know. Nami it's something I didn't expect. Like kwazi ngizalela nje ukuthi nami ngamthanda. Na connect nje yonke into Ngitshela abaright. ukuthi like ngimthola umlungu as much as ngibathanda but nje. Ngeke ngizwe la kuthiwa khona no bottom no top lana. Awungichazele what is bottom, what is top and wena ukephi kulezo zinto. Okay. Bottom noma utop. Mina ngiyi-bottom because like there's a difference. I-top is the giver and then i-bottom is the receiver and then khona i-verse. Okay. Like, i-verse you give, you take. Oh, versatile like you can. Yes. Oh wow, nice. Sasifundile-ke nathi la. Cha, I'm sure impela nambukeli nje uyafunda laphana because yazi ezinye izinto seke siyibuke sibuka abantu sibajaje sijaje ngisho nezingane zabo sometimes mewukuthi azikho emndenini ngoba sicabanga ukuthi thina sinendlela yethu ukucabanga ukuthi umuntu mezama edalwa uNkulunkulu udala umuntu wesilisa nomuntu wesifazane and also singabe sekuba nzima for thina ukuthi siba accept abantu for who they are. Namhlanje kufezile uzosibekela obala ukuthi yena this is who she is and ukhule nje and ufuna ukubizwa ngo she not he. Ufuna ukuhlonishwa kuloko. So ushada nje uzoba umesisi Mrs. Mackenzie. we hekelebo santa. Mami, are you happy? I'm so happy. Ujabulile uzwe yonke yini mhlawumbe engakubuzelanga yona ofisa ukuyazi Hayi ngomntana. nje ngigculisekile ngakho konke. Isikole yasithanda. She's doing her first year. Uyaqhubeka uzoshada kona manje wena awushadile. Mina ngishadile Noma nawashade kashadile. Lalela. Kushubile. Hayi kushubile. But it is what it is. Thank you so much for your time Nthandwa zami. Siyabonga nawe ukuthi usihloniphe Sithandwa sami yezo. Uqhubeke uphile impilo yakho. You come first. Into ejabulisa wena nje do it. Yes. Ungakhohlwa ukuhlonipha. Ungakhohlwa futhi ukubaza abanye abantu regardless of ukuthi you know who you are. So isikhathi i-education benza sibakhohlwa abanye abantu nabantu abadala not understand ukuthi who we are. Uzothi ngoba mina hayi mina ngeke ngihlangana ekhaya banenkinga bangifayishe na ku Black Life TV. So umunye umuntu nje angizingeni. Yabo? Yeah. So yeah, I think that's it for today. Khona okunye uthanda ukusho mhlawumbe noma ungathanda ukufundiswa abantu abangakwazi nge-LGBTQIA. Ngithanda nje ukuthi ngitshele imndeni lapha ngaphandle enabantu abakhula njengami ukuthi akukho okudlula ukwamukela nokuvuma nje ukuthi isimo sinjengoba. Yes ngeke kube lula ukuthi ubone ingane yakho ikhula iba umuntu okanje but mawamukela nje uzogcina usubona ukuthi hawu lento owawunenkinga nayo akuyona inkinga etheni. Buka nje umndeni waxaba usuzoba nezinkomo. Usizweleke nambukeli weBlack Life TV. Mina uMlangeni Magasela ngicela ukuyideda inkundla because ngizoze ngimoshe njengamanje ngiyajabula nje ngijabulisa ukuthi umndeni waxaba bakwazile ukuthi ba-understandane ukuthi uba and uphila impilo enjani. Nosisi uzokwazi ukuthi aphindele ekhaya bachazele ukuthi hayi ngize ngabiza nabantu baBlack Life TV ukuthi bekwazi ukuthi basixazulule simthole kahle ukuthi ngempela thina esimazi ngomnqobi yena uthanda ukuba ufezile and we need to respect that. Yes, another thing that I wanted to ask you enkade ngifisa ukuyibuza rather yazi ukukhuluma ingisi wena lo songifayisa ingisi ayisikhuluma isingisi kade ngifuna uyibuza ukuthi mapha ama challenges ingqinamba obhekana nazo kule sexuality yakho. Yeah, thola ukuthi you are in public like in a public space maybe a mall kanje like a local mall because mawukumhlanga kanje Our experience because abantu bakhona they are very versatile. So ngithothi uyayihambela emall nje yala qhamuka umuntu athi yeshe insizwa. Awuyeni bantu sengitheni kweni. Sengenzeni noma thothi uyayihambela emgaqweni thayefu usegweni. Hawu inkinga engaka zivelaphi ufunani kumina ngitheni kweni. Yeah, it's not like ngisuke ngikusukelile ngaza kwena ngathini ngithe nje ngihambela. Yayibona leyo nto Manje umunye umuntu iyamhlupha leyo nto uthi imhlupha kanjani understand. Kodwa affect kakhulu. So I understand. Affect me because like sengi experience kakhulu so Like asasiyona inkinga eqale nje ayiba inkinga ukuthi hayibo
But do you check spaces obakuwona ukuthi okay, am I safe here or am I not? Yeah, I do. Like khona nje indawo ongeke uyihambe ubunahle uthi hayi mase kuthiwa ngiya laphaya Ngeke kube right. yabona nje ngeke ngiye Mlazi. Mlazi. Ngeke ngiye Mlazi. And another thing that what I've noticed ukuthi yazi abantu abakwi Alphabet Gang umuntu wangakuba banankinga naye banenkinga Yeah. nomuntu wangaphandle Yeah. muhamba nje uyoqasha endaweni eselokishini mhlawumbe eClermont noma eLamont. I'm just making an example of amalokishi umuntu ahlukunyezwe kodwa la akhulele khona bona futhi ikhona futhi abantu abanjengawo Bayamazi abasuke bekhona nje. kodwa they respect that person. Yeah. Yeah, So nje- it's a bit challenging, eh? Yeah. Kunzima ukuba wena. So if mune choice mungangakuchoose. So unfortunate. But you don't have a choice. Ukuphatha- Ngiyazi ukuthi khona umuntu ozothi mayibuka athi ayibona i-choice ayikho yona shame. Uyayihalela nawe ukuba ibe khona. Kuba ikhona nje abade ngayithatha. Shame. Yezwa ke nawe umbukeli lapha ekhaya echaza uFezile. Fezile yini ongathanda ukuyisho kuma ukuze nje mhlawumbe naye umshiye nje right regarding your sexuality. Ngithanda nje ukuthi ngiyabonga i-support nokuthi nje abe khona for mina noma nje kungekho lula ukuthi amukele but I really hope ukuthi nje kuzogcina nje ku-right yonke into. Yeah. Hayi ngiyabonga nami mntanami. Mina nje ukhululeke ngami vele nje kade ngakamukela lokho. Mina nje okwami sekusele ukuthi nje ngihlanganise umndeni njengoba bese ngishilo nakusisi ukuthi ngizofuna ukuhlanganisa umndeni wasekhaya siqoqane. Njengoba nje nawe nje sekusemalungiselweni ukuthi vele sekuzofika umuntu ozocela isihlobo esihle lapha ekhaya nje yonke into athi mefika loyo ozokwakha isihlobo esihle ekhaya sonke sesihlangene siwumndeni sibumbene. Yeah. Yeah. Very good. I love that for umndeni wakaXaba. Okugcina ke sesivala ngicela bandla Fezile mhlawumbe yini ongayisho ukukhuthaza umbukeli ongayi-understand sexuality yakho even though you don't owe them. I know this is your life, this is who you are. Kodwa yini mhlawumbe nje for closing ongabanikeza yona ongafisa ukuthi nabo bebekubona bazi ukuthi uFezile umuntu onjani. Motivation basically. Oh, okay. So for umuntu who is homophobic or against the LGBTQI, ngithanda nje ukuthi kuyena ncese bandla. Shuthi sorry. Uzoqina ngoba phela sikhona and siyanda and basazoba khona nje nabanye mhlambe nengane yakho izokhula injalo. So wena shuthi nawe uyayixosha kwakho ngoba nakho ungayifuni. That is not good. And ngithanda ukuthi kwi-LGBTQI you are yourself and yourself is enough. Yeah. Thank you. Sibongeke ke mbukeli weBlack Life TV Emlangeni Magasela ngicabanga ukuthi umsebenzi wami uphelile la bazisho lo wonke umndeni waxaba right and also we looking forward to inkomo ningibize bandla mase kumshada ngizowitness. Thank you so much nginithanda iparty. Please make sure you subscribe, like, share and comment. It's the Black Life TV.